abasebenza ngaphansi kwayo. Amen bazalwane. Sebeze bathenga lento ekuthiwa yini ashwagandha. Ayibonge Nkosi. Ngoba kunzima kuningi nje kuhlangene. Ayibonge Nkosi. So siyacela Nkosi yami inkosi yesonto ubaba ubishop ukuthi isicelo sikababa umeya asiphe nje umkhuleko oqondene nesicelo sikababa wethu imeya yeTheku. Inkosi imbusise. Amen. Liphakame ibandla. Kubo bonke othixo size kuwe uNkulunkulu wethu, size kuwe sonini nanini, size kuwe dwala lensindiso yethu. Siphethe Nkosi imkhuleko, sikhuleka Nkosi abantwana obabeke esizweni ukuthi Nkosi basihole. Bayadinga Nkosi amandla avela kuwe, bayadinga Nkosi ubuhlakani obuvela kuwe, ukuze lo msebenzi abaphathise wona bawenze Nkosi ngokuthembeka nangobuqotho. Ngoba Nkosi namunye oyisebenzi somphakathi usukhethwe uwe uNkulunkulu wamakhosi. Kepha ngokungazi ukacabange ukuthi ukuhlakanipha kwakhe, kanti uwe Nkosi umdongulile kwabaningi abangasebenzi abahlezi emakhaya. Sebakhulekela ke Nkosi yamakhosi, ingcindezi idala ukuthi baze bangene ezintweni abangasithandi kwabona ingenxa yesifo semqondo. Namhlanje sibaletha kuwe Nkosi yethu, ngoba akekho omunye uNkulunkulu esingabika kuye. Sibika kuwe ngoba uNkulunkulu wethu izikhathi zonke, ekuseni, emini, ntambama nasebusuku. uNkulunkulu wethu esithembele kuye. Bathwale Nkosi abantwana bakho, siyabakhulekela emagumbini amanye omhlaba la bekhona, bahambele Nkosi yamakhosi, kuthi ngenxa yalomkhuleko esiwenze namuhla bezwe Nkosi umahluko, ngoba ukhulumile kubona. NgoJesu Kristu inkosi yethu siyabakhulekela, sibaletha kuwe manje kuze phakade. Amen. Amen. Ukuthula kubazalwane. Siyabonga baba umkhuleko omnandi osiphile wona. Siyathemba ukuthi uNkulunkulu uzakusenzela nje ngokucela kukaBaba wethu baba umeya. Inkosi imbusise. Amen. Ke bazalwane, ngenxa yesikhathi sizongena kule nkonzo yokhalanisa. Abantu engizobacela ukuthi babe nezwi. Ayibonge Nkosi. Imndeni yombili, umndeni wakwaDube, umndeni wakababa uXolo, umfundisi uXolo. One. Amen. Thina abanye mhlawumbe ngizomphethela uzoyicelela kumina, mhlawumbe ngizobona ukuthi ngenze njani. Amen. Sizawubamba isikhathi bazalwane. Sanjelo ubaba umeya. Kufanele sibe ne-audit yethu. Icaci ukuthi ine-audit kuze futhi ngokuzayo kwakumeya athi cela ukubona futhi naba bazalwane. Ayibonge Inkosi. Sonke sothethela umndeni wakwaDube, Pastor Dube, no pastor noma umfundisi uXolo. Ayibonge Inkosi. Abanye bofike baqhawula usiyofunda ekhaya. Ayibonge Inkosi. Mhlawumbe ubaba ke usobe esegcina yena. Ayibonge Inkosi, ngoba ngiyazi manje mangithi sokhuluma sonke sizoshonelwa ilanga bazalwane. Inkosi imbusise. Ngicela ke ningisize bafowethu ningibele nje itulo. Size ukuthi wazoqala abaholi nomama wabaholi, uma beqeda bona bese kuza ke ifamily, emva kwefamily. Ayibonge Inkosi. Sengeza nebandla. Inkosi. Ama-branch abo bazalwane. Senzeni
simanga ayibonge inkosi senzelese ayibonge inkosi ayibonge inkosi mhlawumbe bazoziculela kodwa lithi 1 2 apaka Pastor Duba. Ngibingelela ababhishophi bonke. Ngibingelela omama bababhishophi. Ngibingelela abavangeli nomama babavangeli. Ngibingelele ubaba Meya. Ngibingelele uDr Magwaza ngokukhethekile. Ngibingelele osingabo abantwana benkosi. Ngibingelele lonke ibandla likaKristu. Kufundiwe bazalwane eJerusalem yathi baqimba ubothi all protocol observe. Sengishilo basemfundi. Kuthiwa ngikhothwa ice cream webazalwane. Iwona lo. Ngifuna ukuthi Dr Magwaza siyabonga kakhulu mholi. Ngoba ukube wena ubungeke ngabe umntanami akahleli kanje. Thina sonke lo welile wathi ugogo wakhe nangu uzaluma wakhe wathi uzime weintombi lo. Ngifuna ukuthi thina mntanami ngiyabonga namhlanje ukuthi ngikhuluma ngawe kahle kangaka. Ufake lemjiva yakho ethofele uyisebenzele. Ngathi ungasho wena ukuthi umntanakho ufuna ngelilanga abe nje ofisa ngelanga abe nje athi kodwa mina ngeke ngize ngibe kanjalo. Ngibonga ukuthi mntanami uzwile ulalelile ngendlebe wathi mawufundiswa wavuma. Abe kumnandi kumina namhlanje mengikhuluma ngengane yami kanje ngoba mezalo udade wethu nanguma wakhe. Ngelinye ilanga ke ngeke ngacishe ngawusathane kuyena. Sekhohliwe yena. Athi esafuna ukuqala aye esikoleni athi wemase ngicabanga ngofundela ukufundisa. Ngithi mina ngane yami sifuna ukodla imali zabantu siyofuna umnikelo. Ngasho nje kanje. Avele wahleka wathi kodwa manje ngathi hayi ngiyadlala hamba. Uyabona namhlanje ngiyajabula
ukuthi thina ukanje namhlanje umholi uqhubeka la kwaqale khona ubadube hey thina sabantu abaphezron nansi inzalo yasekhaya uthina uqhamuka la uthina okubhlungu nje ukuthi uma wakhe akasekho akasaboni kodwa usiyabona kakhulu ngale thina sibona ngamehlo enyama. Ngifuna ukuthi bakusheze ufikile ekhaya uhamba nobaba udinga nazothi sizobika hey zaphakama izandla sathi hawe lethu nabuza nathi niyavuma mndeni sathi hayi siyavuma hayi sivumile namhlanje kunje siyajabula kuhle. Ihanjiwe ke lendlela iqalwa siqala no Dr Magwaza no Mandlovu sayiqala le Red Hill sayiqala khona nananga ugogo la ayigaxwa khona amabhande okokuqala sabuya Dr Magwaza salapha ya ngase station la ayisegaxwa khona ukugcina hey enhlizweni yami angikaze ngijabule kangaka ukuthi nje umntanami kaDuba sibancinyane hey sisesicongweni ngoba siphakanyiswa abantwana bethu. Siyabonga mntana wethu ukuthi wena usiphakamisile. Ngikhumbula ngoni usuku baba kade ethi ngakwakhe imigwaqo igigqika isavana. Ngibona ukuthi wena kugigqika isavana bona kepha kugigqika izwi lenkosi. Yilokho engithanda ukuthi wena ugigqika izwi lenkosi akugigqika isavana. Ngiyabonga kakhulu. Kukhulu lokhu kuthina saba kade basazi noma simnika manje nizipho noma mhlawumbe sibele eceleni. Siyathanda kakhulu siyabonga kakhulu kokwenzile thina. Ngiyacela ukuqinisa mntanami ukuthi ukwazi ukuthi umkhuleko awudayisi. Umuntu methi Pastor Dube ngicela uzongikhulekela uthi mina sengila sengizokhuleka. Ungalingi ukuthi stove u4 plate yokubhaka amakhe kukhona yini mangade ngiyokhuleka lapha ngizothola. Ungalinga athi umuntu nakho bengakholwa la ekhaya sengishonela ngisangqokotshela ubani uthi ngicela 1000 rand uzobe ekhala lo yamuntu engenayo imali kodwa ngoba ukhulisiwe kanjalo kuyabe uzukwenze lokho. Siyabonga kakhulu. Sizowanyathela kancane kancane bese bonke abakaDube ngizipho nabakamkwena kuphuma imkwena ezakho sabona usamkwena lo hleli ngale uthi ngoba manje kunzima ke nakakwazi nokhuluma kodwa uyathanda ukhuluma ngengane kamfowabo ngoba ingane kamfowabo lingane izalo emasayidini awu2 kamama nakababa. Uthi usisinomusa thina uyajabula noma nogogo wakho bengale nobaba wakho bayijabulela lento abayibona yenzeka namhlanje. Uthi uphakamisa isandla nje kakhulu uthi zime welile thina sonke siyabonga. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Sibekile izipho bakaDube. Ayibonga inkosi nabakamkwena. Amen. Sicela nesikhundla lapha kuseza imvula ezipho la. Ayibonga inkosi. Ngicela abakwa Xolo bese ngaphambili nabo. Inkosi ibusise. Sale sekuza I'm sorry ningakeze abakaXolo. Ngicela uPastor Dube ubephetho. Ube senkonzweni bese branchini. Amen bazalwane. Siyacela ke intuzuma branch le kade khonza ngaphansi kwayo ize nalokho uNkulunkulu ebabusise ngakho ngoba uPastor Dube ube kade enathi saphathana kamnandi kwakuhle sajabula. Sizodedela ke ibranch yaseNtuzuma ukuthi ize kuze babone nabazalwane ukuthi akagcotshwa nje ukuthi bezihambela yedwa kodwa usuka ebranchini ethizi. Inkosi inibusise. Amen. Mama uzonini.
wosani sihambe siye ezulwini siyabona Ngiyabingelela abazalwane ngokuthobeka sibingelela ubabumeli phakathi kwethu sizizwa sithobekile kakhulu ubabumengameli ubabumengameli noma sibingelela abafundisi abasivakashele abafundisi bonke nomama ibandla likaNkulunkulu imindeni siyabonga kakhulu simile la sigcwele intokozo kuthiwa singakhulumi kodwa ngabe ngiyibhimbi mangasho lutho ngothina nganyami uke wathi uma umpostoli uzuphatha abantu ngelinye ilanga ufuna uphatheke nawe siyabonga kakhulu uma sachaza ubabishop echaza washo konke ngawe siyabonga nganyami sithe thina singafundanga la ufinyelele khona kodwa saba uma saba ubaba kwena kwaba bafowenu kwaba bakhokheli bakho wangasho wangasibalela amabhando nawo kwayithini esiwaziyo ukuthi ufunde kangakanani sibonga umoya wokuthobeka owenzile sibonga ukuthobeka angazi ukuthi enefanele sithini besingaboni izolo kade ngixolisa ngithi thina usixolele kuzosithatha isikhathi ingane yami ukuthi ishintshe manje sithi mfundisi kade bemhlawulisa izolo bakumakhanya kuthiwa usenzele itiye kokugcina ngane yami kade useva ebandleni inhliziyo yami ithi qhubeka useve namanje inhliziyo yakhe ihlale nje ithobekile njengoba unje ngibonga nomusa uNkulunkulu angiphile wona ukuthi ngaphambi kokuba ngibe uma wakhe enkonzweni ngale ngawuma wakho nje endaweni kanti uNkulunkulu uyangihlelela ukuthi ngelinye ilanga uzophinda ube ingane yami ngalolu hlobo iyashintsha ke namhlanje into ngiyakhuthama manje angisezubusho ngiyathembisa mangiphahlukile unxolela siyabonga kakhulu kwibandla laseTuzuma ngakho konke uthande silivezayo cela ukudedelwa umphathi wabasha kancane amen amen bazalwane ngiyabingelela kubabishop abumengameli bameya ikhule ikhona ngaphambili egameni lenkosi yethu Jesu ngibingelela ibandla lonke egameni lenkosi Pastor Dube amen bazalwane amen bengimcela ke la eTuzuma makukhona izinto ekufanele azenze ngithi hayi
ukhona uzosenza. Kodwa ke last month babumeya ngithe hayi mhlambe ngiyagcina ukucela. Amen. Ngoba ngizobe sengisaba sengithi hayi uPastor Duba kusafanele ngicele wena. Amen. Sizothi nje siyouth yaseNtuzuma. Kade siphila nawe eNtuzuma sisebenza kanye nawe. Usungena kwesinye isigaba. Amen bazalwane. Usungena kwesinye isigaba sokukhulekela abantu nokubathwala. Sifisa ke ngalomnikelo wabantu abasha baseNtuzuma ukuthi hayi uNkulunkulu before uthwala abantu angathi angakuthwala nawe. Ngoba abazalwane siyakhohlwa ukuthi nabaholi nabo banemndeni, banemthwalo kwabona. Sizothi nje siyouth yaseNtuzuma yonke namaphethelo qina ngene emsebenzini ugcwale. Amen. Ngibingelele ubaba uBishopi, ngibingelele oMongameli, ngibingelele abefundisi bonke, ngibingelele bameya, ngibingelele bonke abazalwane abakhona ngaphakathi kwethu, ngibingelele osingabo belapha phambi kwethu. Ngifuna nami ukudlulisa ukubonga kakhulu entombazaneni yethu thina okuthiwa manje asisazokumbiza ngothina sesizothi uPastor Dube. Angazi noma ke kuzojwayeleka yini ke ngoba mina uyazi nje vele ngikubize ngegama. Angazi noma kuzojwayeleka kodwa ngiyafisa ke ngoba sikubonile uhamba endleleni, sikubonile wenza konke okuhle phambi kwethu. Ngiyathemba ukuthi namanje lendlela oyiqalayo manje uzohamba kahle kuyona, uphinde futhi uwenze umsebenzi lo owamukelile namhlanje othe wavuma ukuthi uzowenza. Inkosi yomsayibusise. Amen. Amen bazalwane. Siya phela abakithi bonke. Amen bazalwane. Owethu uPastor Dube, owethu futhi babuxolo, umfundisi Xolo, ayibonge inkosi. Amen. Sithi ke nathi babuxolo umfundisi wethu njengebreak yaseNtuzuma. Amen. Uma i-overall umsebenzi. Ayibonge inkosi. Ethe ibreak yaseNtuzuma cha ngeke uphumele ekhaya njengoba ufike enkosini esonto uhambe ungasaphethe lutho. Sesagqoka kanjena ke baba. Ayibonge inkosi. Ayibonge inkosi. Sithi ke nawe Nkosi mawusufika ebreakini ekhaya la uzobekwa khona engathi ungahloba nganansi ikhasonke. Ayibonge inkosi. Sebenze kahle nawe unokuzithemba. Inkosi inibusise. Amen. Sizungeza isihlalo. Amen bazalwane. Sicela umndeni wawaXolo uze ngaphambili. Inkosi inibusise. Amen.
ngibingelele ubabhishobhi, obhishobhikazi, abefundisi bonke. Ngibingelele ubameya, abangcwele bonke ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Isikhulisile nayo indoda. Sibancane sahanjelwa umama. Washiya sibancane. Ngithokugcina umntwana wayena 2 years umama ehamba. Eshiya nogogo. Umalume wama njengobaba thina empilweni zethu. Wasifundisa ukubaluleka kwenkolo. Wasifundisa ukubaluleka kokuthandaza. Ngikwazi ukuthandaza nje through yena. Ngikwazi ukuthi uNkulunkulu ukhona ngemfundiso yakhe. Wama njalo safunda saqeda esikoleni. Akekho ofunda isikole manje saqeda sayimavasithi. Safunda saqeda emenjalo. Uncane ukubonga kwethu. Nokusho ukuthi nangumthokozisi umalume umthokozisi ekhaya. Ubile umthokozisi ekhaya. Walimela ikhaya waba indoda ekhaya. Siyazi uthando kababa, ubaba ngamgcina ngosuku ongcwatshwa ngalo umama. Umalume wama nathi wangashina kancane. Umalume senzela konke esikufisayo. Namhlanje ngithi ngiyabonga kakhulu ukuthi kuze kufike nalolu suku. Bengatshena nokuthi ngizokhuluma nje nginamahloni ngayo. Siyabonga malume, siyabonga kakhulu. Angimbizi nangomalume. Nasefonini ubhale ngodede ngoba ubaba. Ngiyabonga kakhulu. Ukuthula kwazalwane. Ukuthula ebandleni. Bathandeka ngiyabonga. Ngibonga kakhulu. Ngibonga kakhulu into engiyibona yenzeka namhlanje engayilindelanga. Nangikhulisela ingane yami. Umesisi udadewethu nangu. Ingane yami yakhulela khona ihlala kwakhe ifunda. Ehlenyuka naye esontweni. Lengane iphethwe abantu ababili nangu umama lo uSikhosana. Beyiphethwe abantu ababili esontweni. Yaze yathi ngikhethile inkosi bengengihlale ka-anti ngingayikhethanga inkosi ifunda incane. Namhlanje iwuphakamisile umuzi wami. Ngunkosikazi njengamakhosikazi onke. Noma sengigugile kodwa igama lithi ngunkosikazi ngoba kukhona umfundisi kwami. Awusikhosana ngiyabonga bo. Impatho yakho inhlaka nodadewethu nangu. Ngiyabonga nonke. Ngoba nikhuluma into efanayo. Awunaze nabahle bomadoda. Nikhuluma into efanayo akukho umuntu othe phecelezi. Inkulumo zenu ziyafana zonke ngiyabonga futhi ngokupheleleyo. Awu ngiyabonga. Amen. Asibheke nje izipho sibese siyibona eseyithatha ubaba. Inkosi imbusise. Amen. Ngicela isifunda bazalwane ifunda zapha. Sihlale emachiseni. Amen. Sihlale emachiseni isifunda sasemachiseni. Size amini branch. I'm sorry. Sifunda kuseshoni la. Split branch kwaba umama uMengameli uSikhosana ayibonge inkosi. Sihlale branch. The branch is bazalwane. Inkosi imbusise. Amen.
Amen bazalwane. Sibingelele bonke abaholi abangaphakathi etendeni ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Mfundisi, ngithunywa ibranch, ngithunywa isifunda, ngithunywa yiwo wonke uSunday school wase South Coast. Uthi angiqale kumfundisi uDube, ngithi sisi uzobona lapho phakathi ukuthi kwenzakalani. Siyabonga ukuthi namhlanje sofikele la. Bese kuthiwa mfundisi, hamba ucije. Ucije mfundisi. Amen. Umfundisi akahambi yedwa. Uhamba noma umfundisi. Kuthiwa mama umfundisi nawe lapho kulo pink uzofika ubone phakathi. Amen. Amen. Uzosephathe moya. Bazalwane sengikhohliwe nami kuthiwa inqola yahambi noSaid ngicela ukusho ukuthi kade ekhuluma into uzuma bekumngami. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Phethi envelope la ephuma kubafundisi base South Coast. La ubaba uXolo eyojoyina khona. Nayo eyojoyina team yabefundisi base South Coast. Amen. Bathi ngale envelope bacela ukuthi abajoyine. Ayelele inkosi imbuzi. Amen bazalwane. Umama ngamele ukusho ukuthi yabona wena ngoba uthi uthanda ungezwe. Usho kanjani ukuthi ibranch yodwa ngoba nami ngiphethe isifunda singaba ukudinga. Ayibonge Nkosi. Sicela ke umama isifunda saseThekwini. Inkosi ibusise sale sesiza ngoba ngiyasaba phela ngase ngidimoto. Amen. Jesus ngumo. Happy
Bishop, ngibingelele umengameli, ngibingelele umengamelikazi, ngibingelele abefundisi, abaphathi bethu. Phela nathi noma si abaphathi kubo basiphethe. Siphethe emabranchini bazalwane. Nathi ke njengesifunda, Nkosikazi. Nathi ke njengesifunda, sizothi ntombazane sayingani wakho. Bingelele bakumeya ngokukhethekile eze phakathi kwethu. Sizizwa sifudumele. Sinejabula futhi emangalisayo. Umndeni wakaDube noMkwena, umndeni wakaXolo. Usuka ngale ngakwaMoshabeni. Sizothi siyabonga ukuyiphatha kwenu. Phela umuntu ufikeleka kulesi sigaba edlule ekuphathweni. Mangabe engaphathekanga usuke eyinkinga. Yekholwa. Ikhona inkinga ikhona ngaphatheki. Thina Mntakathani ngibiza kanjalo ngoba uma wakhe sasihamba naye sifunde night school sobabili. Thina sisifunda saseThekwini sizothi ntombazane fudumane ugijime futhi. Ngiyagijimela kaJesu, ngiyagijima ekuphatheni abantu, ngiyabekezelwa ekuphatheni abantu ngoba abantu abafani. Sizothi nje iyahambeka indlela kodwa kudingeka ukuthi sisi ubekezele izikhatha zizufana. Baxolo siyabonga uNkulunkulu uthe uba Bishop wathi indoda yokubekezela. Nathi sisifunda saseThekwini sizothi kubekezeleni kwakho. Gijima nje leli banga ungakhathali. Uphatheke kube umfundisi nje ophathekayo nofikelelayo kumengameli wakhe. Inkosi nibusise kuzoba njalo nje thina. Siyabonga mamXolo isifunda saseThekwini sithi kufanele ukuthi ukhulekele ubaba ezophuma nizophuma niye kubantwana bakaNkulunkulu uhambe nje ufudumele. Ngithunyiwe ke bazalwane, ngithunywe oyihlalo bami abangiphethe nami esifundeni saseThekwini. Angiziphathanga ngiyumama mongameli wesifunda seTheku kodwa futhi nami ngiphethwe yibo labo bhuti laba abamengala nethandwa zabo lezi ezimengala kwami. Ngibona ke abangithumile bazalwane bathi sisifunda sithi fudumalane ngani zakwethu. uNkulunkulu anibusise. Amen. Amen bazalwane. Ngicela kuze abaholi bese siyavana. Okuzokwenzeka bazalwane manje masiqeda la siyavala siya kwi break. Ayibonge Inkosi. Phela sibuye siyakula sino nento zakhona. Ayibonge Inkosi. Ngisho ngikushukela. Ngithemba into zakhona. Ayibonge Inkosi. Sizo emva kwabaholi nje mangithe abaholi ngisho abefundisi bonke kanjalo noma abefundisi uzoxawula nje. Ayibonge Inkosi evale ngosibuyisela inkonzo kubaba asibusisele bese nginika ama direction ukuthi uma kusuka la kuzokwenzakalani kanjalo kanjalo. Inkosi inibusise. Amen. Ngicela abaholi ngathi nabe kwazi ukuyicula ila asikhuluma bazalwane nje oza sizobeka.
bazalwane zakaNkulunkulu sesifika esiphethweni salesigaba. Amen. Asiqedanga ke bazalwane khona osekusele besicela ukuthi esigabeni esilandelayo siqale la sonke sifeze leyo nkonzo base siyahlukana abaholi kanye nabasha. Kodwa sonke soqala la bazalwane siqedele leyo nkonzo. Amen. Siyabonga bonke abazivakashele, sibongile kubaba wethu Meya, sibongile Njinji, sibongile mawethu, sibongile bafowethu bezaNkulunkulu ukuba nani sizwe sithokomele kakhulu. Amen. Ngomhla ngo-2027 ke Meya wethu sikuba iminyaka eyi-50. Ibandla lethu akulona ibandla lophumo, kunobaba umpostoli okuyena umqalisi wale nkonzo. Kuthe ngo-1977 wavelelwa imfihlakalo nje kaNkulunkulu wokuthi leli bandla ligcine isabatha. Kwaku-1977, so ngonyaka ka-2027 so besinenkonzo enkulu khona la sigubha khona iminyaka ewu-27 sihamba noNkulunkulu. 50 years sigcina isabatha. Hayi usukhona owethu professor. Amen. Amen. Usewethu uba umeya. Senabethu nonke nabethu mama uNgcobo. Amen. Bazalwane siyanimema ke nonke ukuthi ngalokho siyayikhulekela nathi umeya njengoba ucela umkhuleko nathi siyawucela umkhuleko wenu nisibeke siya enkonzweni enkulu kakhulu ediba inthandazi. Amen. Siyophakama ke bazalwane sicule uNumber 4 amavesi amabili sibuyisele inkonzo kaNkulunkulu. Uma siqeda uyobe sesinika ama directions umphathi wethu. Sibongile somandla. Sibonga ukuthi kusemukhona phakathi kwethu. Yeah, Jesus. Besike Nkosi sifike la sikhona ngaphandle kwamandla vela kuwe. Baba wethu sibonga inkonzo siphe yona. Baba wethu sisazoqhubeka Nkosi yami sisacela ube kanye nathi. Sibonga siJesu abantwana bakho bonke sihlanganyele kanye nabo. Babuso sami bagcine ubavikele. Sibonga sabubuholi bonke uNkulunkulu wethu. Sibonga Nkosi yami bakumeya. Baba wethu sihloniphile uNkulunkulu wethu wabakanye nathi. Naye Nkosi mbusise umgcine. Umholi Nkosi yami naye uyawadinga amandla avela kuwe. Baba wethu umhlemana naye uNkulunkulu wethu. Baba wethu ngicela ngenelela Nkosi yami empilweni yakhe nasemsebenzini la uphethe. Baba sibakhulekela bonke ukuthi Jesu baphathisile Nkosi yami uthi baphathe izwe Nkosi yami lelizwe elinje. Baba wethu ngicela singaya masisuka kuwe. Baba busa lenkonzo busa Nkosi yami Nkosi wenziwe
ukuphilisa ukusona ule usiza kwenza uKristu Jesu Nkosi yethu manje kuze bephakathi. Amen. We are all in makubusise akulondoloze simakade makhanyise ukuthi ubake phezu kwakho abe nomusa kuwe simakade makaphakamisa ukuthi abe phezu kwakho akuphe ukuthula ngoKristu Jesu Nkosi yethu mazwe phakathi. Amen. Musa ngoselu Jesu Kristu ngobe nanonke manje uzophakathi. Amen. Ngicela sihlale nje phansi kancane ke bazalwane ngichaze ukuthi masisuka la sizokwenza njani. Ayibonge Nkosi. Sizocela ubaba ubishop nobaba wethu umeya. Ayibonge Nkosi. Noba omengameli abafundisi bonke abasivakasheni baye esontweni lapha nje phezulu bese kuthi nesihlobo zethu ezivakashele nazo futhi zizongena esontweni phezulu bese kuthi ke abefundisi bonke bala ekhaya bona bazoya emphemeni kushuthi isonto bese bompheme bazoba lapho. Ayibonge Inkosi. Kanjalo nabavangeli nabashumayeli lapho emphemeni. Ayibonge Inkosi. Bese sithi ke sicela ibandla ukuthi lona nje lizothe khona la bazolethelwa ke konke behlezi khona laphansi. Amen. Imndeni ngiyongishila ngathi nje imndeni ngicela iye esontweni kanjalo no baba uthi bishop nabefundisi abavakashele baye esontweni nemindeni. Inkosi inibusise kanjalo nabazalwane bethathe begcotshwa. Inkosi inibusise. Amen. Ngithi zwale bazalwane thina abantu sonjani sohlala chitse bese ke sithola khona njengokohlelo. Inkosi inibusise. Amen. Sicela siphambeni ke obaba besaphuma konke abaphuma babaqala kuze imndeni bese kuza befundisi bese kuza ke ibahlale phansi. Inkosi inibusise. Amen. Kisose ngahluka
kanti imancane nemeya ukuze ngithathe isithombe ingene sente